khuluma Nqobi khuluma Nqobi. Nqobi khuluma. Khuluma Nqobi khuluma. Usubanjwa amalimi. Usubanjwa amalimi. Uba intombi yakho phakathi kwethu. Nginithande nobabili Nkosi. Awukwazi. Mana Ileyo nto awukwazi. Angiyeke wendoda umntwana wakho uthi uthanda naye. Akuyeni anti wami i-girlfriend yami ngiyachaza nje. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Lolu hlelo lolu ngiyanamukela kulona sibiza ngokuthi enough is enough. Igama lami-ke nginguStufuza la kaMandla Zulu. Usisi njengoba ehleli la eceleni kwami kukhomba kona lokho ukuthi ikhona lento esithe ngci emoyeni wakhe athi akazoyilandelela kabanzi and abuke ukuthi imfikisa kuphi nanokuthi imqinisa kuphi. Kodwa yonke into nizozibonela nani ishow mayisahamba. Sabona kanjani? Yebo sawona sisi. Yeah, alright. Right. Ngiyaphila nami. Umabalo hle naye? Asanda njengase. Asanda njengase? Yes. Uyazi ukuthi abantu abancane abasavumelekile la ka-Black Life TV? No, angikho mncane. Oh, mhlambe indlela obukeka ngakhona. Yes. Mhlambe mangase ngibuze nje ngiyazi ukuthi umuntu wesifazana akajwayele ukubuza iminyaka and ku-wrong ukuthi ngikubuze but ngifuna ukuba ne-show because nabantu bayayibukela le show. Mekuthi kufika umntwana omncane abaphatheke kahle ngesimanga sokuthi kufanele simfihle ubuso. That's 1 2. Fanele simvikele naye ngaso sonke isikhathi. So sakhetha ukuthi azivele sibavale abantu abancane la ekhaya. Mhlambe ngabe usuneminyaka mingaki manje? Ngina 24. Oh okay. Ngiyakulungela asukhulile. So ke ngicela ungichazele ukuthi ubuya kuphi ngokuhlala nanokuthi uze ngani la ekhaya namhlanje. Mina bengihlala elindelani kahle kahle. Okay. I-story sami ngize ngaso lana. It's about umuntu wami. Okay. Engitshola naye ngibonana naye. Okay. So ngizwe kuthiwa khona umuntu ahlala naye vele lapha cabanga ukuthi uAnti wakhe. Okay. Mengizwa bazi uyena wathi uAnti wakhe kahle kahle kimi. So abantu bayasho ukuthi no akuyena uAnti wakhe lo muntu lo ahlala naye lapha endlini uhlala kahle kahle umuntu wakhe. Okay. Yeah. But lo muntu lo ahlala naye mudala. Yeah. Manje ngilokho engifuna ukwazi kahle kahle ukuthi umuntu wakhe lo ohlala naye noma umuntu wakubo because angisazi manje mina. Nini isikhathi singanani nathandana? Ngicabanga ukuthi 5 years manje. 5 years. Yes. Mana ke kulo 5 years lo yena nje menkade nibonana la nibonana khona. Akaze indlela thizeni uthi uyamcela ukuthi ngicela ukuthi ngivashele endlini yakho ngifike la lobusuku bonke. Mhlambe anqaphe. No. Lo auntie lo kade wafika lapha. Okay. So ngicabanga ukuthi into yabo kade yaqala because mina bengisanda kufika. Bese ngahlangana endlini ke so besihamba siye out. Oh okay ngesimanga sokusikhona uAnti. Yes uAnti. Mhlambe ngabe useke wamcela yena uthi ngicela ungixhumanise nje nomuntu wakini oyedwa nami ukuze kumekwenzeka tholakala lesi sikhathi ukuthi uGod uyasibusisa ngomntwana kuba ukuthi umbusisa ngomntwana nje nawe nje ukhona umuntu wakini engimaziyo. Cause bengisadunywe uthando akazi angazise kubo akekho umuntu wakube engimaziyo uyena owazi abantu basekhaya. Oh okay. Angazi ngacabanga ukuthi kufanele ngize ngazi abantu bakubo. So mase kuthiwa vele lo muntu ahlala naye bayathandana vele. So yini ungafisa ukisho kangcono kulo auntie lo? Yo cause lo auntie modala. If ngathiwa intombi yakhe. Sho singafane kube khona uphumayo ke phakathi kwethu. Wena uzimisela mhlamba ngokumshiya? Ngiyamthanda. Angeke ngikwazi ukuthi ngimshiye. Uphethe kanjani nje? Mhlawumbe ngabe ebusuku uyakwazi ukuyenza call, video call. Noma mhlawumbe nini kunesikhathi la akubekela sona ukuthi okay gcina ukungifonela ngalesi sikhathi ngabo 76. Mewasha u8 nje ebusuku ungabisangifonela. Waphuma nesinqumo sokuthi mase sisobabili. Amafoni at least asiwavale. Okay. Kuze ngeke kube nokuphazamiseka kuba khona mase sizothu. So anginakanga ukuthi wayesho leyo nto leyo senza lokho nje. Okay. Asike simboneke umama mekuthi mdala awukwazi ukuthethisa umuntu omdala and okuwes ongenza futhi ukuthi ikwakhe la ehlala khona. So sizohamba siyombona kodwa angazi ukuthi bengenza kanjani ukuthi uyiphathe kahle.
abe angazi ngiyazi kona mosu ukukatile kakhulu umoya uyaphakama kakhulu uthola usukhipha namagama obungakazi uzocabanga usuwakhipha ngomlomo wakho usuwaphimisa ngiyakunderstand lokho angilwi futhi but mhlambe indlela thizeni mekuthi bayathandana ngempela nalo ngiyacela nje ukuthi mhlambe umhloniphe ke mekuthi ukhuluma lokho ukukhulumayo but ukukhulume ngokuthi uyamhlonipha because umdala nawe uyachaza yeah so asimbone ke okay Ngiyaphila nami. Ngakho singene sivakashele. Ngiyacela. Yebo ngangena. Yebo. Sanibonani ngibona ngihlaselwa Nkosi yami ngibona neyidlakela namakhamera kwenzekeni. Siyabonisa kakhulu ukufika singa-announce-anga ngiyazi ukuthi akuyona into enhle leyo kwaye nami nje mase kuthiwa ngiyabashela abantu bengashongo bavele bafika nje nami ngathuka kodwa-ke ngizolichaza mina udaba lami ukuthi sihamba kanjani. Khona ishow engiyiholayo ka-Black Life TV igama layo ithi Enough is Enough. So umuntu ongibhalelile usisi lo waKaNtshangase oseceleni kwami and maye ngibikela istory uthi uperson angicelana naye awukazi wazobona ubuso nje before uyaqala singaqala uthi umuntu athandana naye uhlala la ekhaya and ubazi yena into atshelwa yona uMantshangase ukuthi umuntu wakhe ubehlala no-anti wakhe la ekhaya mina u-anti wakhe yes so ekuhambeni kwesikhathi wathola ukuthi shuthi wayemqambela amanga ubhuti mayethu uhlala no-anti wakhe. So sihamba ngalolo daba lolo bengifisa nje ukuthi yena kahle kahle akhulumisane nawe aziveze ukuthi ungubani owakuphi and why ela ekhaya namhlanje. Ngiyacela nje ukuthi umnikeze isikhathi sakho ke umlalele ukuthi kahle kahle uhamba ngani. Ngizomlalela kodwa sisi mina akekho umuntu engihlala naye la umuntu engihlala naye la uboyfriend wami engihlala naye nje la ekhaya. Uyena esihlala naye nje sobabili. Okunye ke sengaqhamuka angikwazi kodwa ngizolinda ukuthi ngikuzwe. And nifike kahle yazi bengithi ngiyahamba nibe nenhlanhla nangisithi bengisendleleni yebo. Ngicela ukusizwa ke bandla istory. Ngiyaxolisa ngicobuza uboyfriend uNqobi lo wakaMthembu iboyfriend yakho uyena impela engihlala naye uNqobi Mthembu. Le boyfriend le yakho okuyeyami nami. Hayibo kanjani? uNqobi Mthembu wami Ngathi anibonani ngicela ubuye ngala. Uzobe ngizwe namhlanje. No ngisho ukuthi uNqobi boyfriend yami akaze angitshela ukuthi ungumuntu owahlala naye la okumuntu wakhe. Ngazi ukuthi mina u-anti wakhe. Mina anti kaMnqobi. Hayi sisi. Hayi kwakusho yena. Uyena okhuluma lo. Ethi ngu-anti wakhe? Yebo. Hayibo. Akaze iphatha indaba ukuthi khona umuntu ahlala naye abajula naye. Ngazi ukuthi u-anti kaMnqobi. uNqobi nahleze ngina nje lana akaze angenzela into eseceleni. Manje wena naye nenza njani-ke? Ngoba phela uthi wakho nibona naphi ko wakho uNqobi? uNqobi uyabhuka. Owami uNqobi ngane yami. Owami uNqobi. Mawusho uNqobi Mthembu lokuncane ngomzimba. Hayi ithambo nje ithambo lisondele inyama isondele ethanjeni. Ukhona yena uNqobi. Khona ekamereni umuntu ohamba kithi. Ukhona la manje? Yes uyongena futhi ntambama. Uyaminde ma usibizele yena? Hayi ngiyambisa. Ngiyacela Nkosi yami. Akangitshele kahle. WeMnqobi. Ngicela uphume nazi indaba zakho. Ngicela usi. Ngeke sithando sami woza. Ngitshele kahle.
Sikhathi singana nihlala ndawonye? Ngithi uphelile u5 years. Okay. Sihlala nje. Ndawonye. Kodwa Mnqobi, Sisi uyaphila? ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uyabazi lobuso? Ngiyabazi kakhulu futhi. Hayibo. Angizokuchazela. Sazanele eThekwini nalo sisi. Okay. Unini nje mhlambe ubuphi ubudlelwano enabo noba u2? Hayi, asandi umngane nami. Angizwanga. Apha mangam. Angizwanga. Nqobi usuqamba mama. Mangam. Inqobi isintombazane wena ngiyathandana nayo. Ngimasithanda sami ngizokuchazela. Chaza. Wena wazi umtshela ngomuntu ohlala naye lawo umuntu wakho. Ngazi uthi Wathi ngoba hayibo Mnqobi. Mina. Nqobi asanda futhi usungazulisa abantu bamakamera namabhounce futhi bese ngiyasenza private. U-anti wakho. Bese ngiyasenza ngapha ngasese lento futhi. umqambela uma uhlala nomuntu owumuntu wakho la endlini. Ngibona naphi la Nqobi? Tshela mina ke manje mina ngizotshela abangazi. Ngibona naphi nomuntu wakho? Nqobi mina ngikwenzela yonke into la uhambe emsebenzini, ngiphaka ikhaftini, ngenza amalunch wena uyodla uphatha imali, kanti uyangichithela. Uyangichithela eSekwini Nqobi. No baby, it's not like ngiyakujisa. Nqobi baby. Asanda Userious? awume nawe sana. Khuluma ngisasithanda sakho nasithanda sakho. Khuluma mina ngini wena Nqobi. U-anti wakho. Ngoba amalimi angaphathi ngicela ukuthi ukhulume bakithi. Kwenzakalani ngani? Nqobi khuluma. U-anti wakho. Kodwa futhi nawe bese ungaziyenze phambi kwabantu lento. Njani okwazi umchazele ukuthi umnqobi. Ungangifoneli ngani futhi sikhulume kahle. Ah unane number yakho kanti umngane wakho une number yakho niyafonelana. Cha baby no, hayi ukuthi umngane wami lona kahle siyathandana mina noAsani. Awukhulumeki ithini into yeni nami naye. Ithini into yethu soba u3 njengoba siseku kanje la. Mina ngiwazonda abamakhamera ngiwafuni futhi. Yabo njengoba nginamadoda ayidlakela ngimile nje angifuna indoda ezidlakela phambi kwami. Ngifuna uthi slice wami engwazi. Khuluma Nqobi. Ngisacela sehliseni. Awukwazi ukwehla uvela usuphakeme. Uvela usuphakeme umoya. Ngeke usakwazi ukwehla. Khuluma Nqobi. Isilimo bandla phakathi kwethu sobathathu. Kodwa Mnqobi siyacela ngosichacisela kahle. Sithini story? Umnqobi hayibo. Khuluma. Asani kuthi ngiyaxolisa uqambela amanga phezulu. Ikaba la. Ikini? No. Ikephi? Ubuko girlfriend yami. Kukwangcobo Le lekhaya. girlfriend le. Yes. Yes, mina. That's why bengafanele ngize la ekhaya mina sihlangane ema-hotel because wena uyazi ukuthi uhlala ka girlfriend. Benibhuke ema-hotel? Yes. Hayibo. Imali yokudla la uyikhiphi kanti uhamba ama-hotel Mnqobi. Ungitshele ngo-Uber. Olabo bathatha ebusuku. Kanti uyazi ukuthi wenzeni? Senesikhathi esingakanani nithandana? 5 years. Ngiyaxaba nawe uma usho lo 5 years lo sijola ngawo. Uzonqalana. Uthule wena uyazi. Kuhlala no-anti unentombi ngale. Awusayilethi ngangipho intombi ekhaya. Izobonwa ke ekhaya. 5 years nithandana. Khona umuntu wesifazane ongathandana angabonwa isikhathi esingaka 5 years. Kodwa Mnqobi ngicela ungichazele mina iplan yakho beyithini? Uplan ukuthi ubani omunye ohamba phambili, ubani omunye ongahambi phambili olandela omunye. And ubuplan ukuthi bahlanganisene No ufuna ukushawa kuzakhuluma. Uzokhuluma Mnqobi. Khuluma Nqobi. Nqobi khuluma. Khuluma Nqobi. Nqobi khuluma. Khuluma Nqobi khuluma. Usubanjwa amalimi. Uba intombi yakho phakathi kwethu. Nginithande nobabili Nkosi. Awukwazi. Mana Ileyo nto awukwazi. Angiyeke wendoda angikwazi. wakho uthi uthanda naye. Akuyeni u-anti wami i-girlfriend yami ngiyachaza nje. Una girlfriend engaka Mnqobi? Hayibona indoda. Hayibo esidlakela usuke phambi kwami. Wena khuluma wena. Ngiyakwazi mina lokho. Khuluma wena. Uthapha imali. So Mnqobi wena ukhetha ukuba uJehova uthanda wonke umuntu. Unothando oluningi. Ngithanda wonke umuntu. Uthanda abantu. So uzimisele kanjani because bayadinga ukwazi boba ukuthi ume kuphi njengobulisa kulesi simo lesi. Excuse me. Asanda mfethu Khuluma. Khuluma. Ngizochaza phela. Cula futhi ungachazi cula.
Asanda babe, I'm sorry to say ukuthi mfethu. Asanda bani? Nami ngubheki no Asanda ubheki. Cha kayena ubheki. Sho yedwa, yes. Khuluma Kanjani? nawe Asanda ubheki wakhe angithi wamshaya. Nalale hotel udlala ngoAsanda wena. Sudlala ngaye ke khuluma la. Ngoba uzokwazi ukukhetha kodwa. Asanda but I have to let you go mfethu. Ngoba ngangizwanga isikhathi sami lesi singawo ngibashele sona Mnqobi. Ngiyaxolisa mfethu. Akwazi ukuthi uxolise. No. Akwazi ukuphela kanjalo kumina kunjani kumina? No, babe, kuwena ingane. Nakumina kuphela, maphela kaSanda phela ngoba angithi uAsanda ubengangazi, nami ngamazi, maphela kena nakumina kuphela. No, akwazi. Akuphele ndawo zonke. No, akwazi. Uyibona uzoba uzohlala phi? Njengoba nawo nanendawo yokuhlala njalo. Awuna ngisho indawo yokuhlala. Wafika la wangikhalela, wafika namasaka akho lapha. Wazongicela ukuhlala la. Sathandana sajola nawe kwamnandi. Ngiyaxolisa. Uxolisa ini? Lento yenzile njengoba ngizovela lana ema-TV nini mina ngabe ngivela ema-TV nini bazothina abantu bengibona. Bazothina abantu bengibona. Mangase ngibuze bhuti Mnqobi angihlosile ukuthela usawoti esilondeni. Kodwa benizivikela kodwa namanje angathi noba-2. Yebo besivikela. Njalo. Uqinisile? Ngoba unamanga. Unamanga. Akodwa no mfethu musungenza umuntu onamanga. Unawo vele. Wena nje into yokuvikela uyifuni kwayimina bese ngayivikeli nawe. Ubuyivikela kanjani eAsanda? Bangako ungayivikeli kubona. Bangaki ungayivikeli kubona. Ngaphandle kwami noAsanda. Okay sengiyamazi kuAsanda. Ubungayivikeli kuyena bangako ungayivikeli kubona. Ayikhuluma wena. Abekho abanye. Bazoba khona. Awubakithi nayo indoda. Ngiyacela ukuthi Indoda emzini wami umuzi wami. Umuzi wami. Wena uzongihambela yes? Ngiyacela ukuthi sihambe la ekhaya bhuti Mnqobi usukhethile. Kufanele sihambe negama elilodwa usisi ongibhalele usho azi ukuthi ume kuphi. Ume ka left noma ume ka right. Maybe us now. Sale ngixolisa mfethu kuphelile phakathi kwethu. Ngiyaxolisa futhi ngisala nawe sana sami. Usala nami. Usukuhlungu manje ngase. Hayi ukuthi bengimzisa ubuhlungu. Nami Mnqobi mina ngisafuni-ke nami. Izoba deep kangaka into yethu. Nami mina kuphelile-ke kuwena. Okwami nawe kuphelile-ke nami. Ngale kokuthi kuphela ukaAsanda nami okwami nawe kuphelile. Awukwazi. Kuyaphela namhlanje ngizokulayishela oplastic abamnyama. Noma bona ngisho wardrobe ngisho suitcase awunalutho. Uzophuma nabo bakubona omakhelwane. Uzongihambela emzini wami. Kahle nje kungonakele lutho. Hawu Ngu-anti wakho. Bangako ngibiza kubona ngo-anti wakho. Hayibo. Bangakothi kubona abekho kusiyama. Asanda phela abanebhadi lokuthi umuntu ethi ngu-anti wakho. Bhuti Mnqobi ngoba uthe wena-ke Asanda-ke umncane kangaka phela indala le ndoda kunawe. Wawuhamba uyineke uvulela indoda. Uvulela indoda ongayazi kwakwenzakaleni kwayiwena. Umncane kangaka. Hayi angisayithandi. Hayi phela eyami indoda ngeke ngayikhulumeli kwayiyona. Iyatshela ukuthi eyami. Iyatshela ukuthi eyami. Hlukana nokuyineka niyingane. Indala le ndoda oyinekayo kuyona kunawe. Angiso-anti wakhe futhi. Angithi ukutshela ukuthi ngubheki. Ukutshelile nje ukuthi ngubheki nawe futhi uzophuma la. Uzongiphumela la. Uzongiphumela utshela ukuthi ngubheki. Wakutshela ukuthi kuphelile. Umnqobi noShuga mama. Yebo, Sugar mama ngithi uright baba. Uright mkhulu. Uyathanda nasithandwa sami. Uzohamba wena. Wena ushaya wena. Bhuti Mnqobi, ugcina uthe uyasala no. Yes, so ngiyasala ngicela ngihambele nje futhi enye. Vele ngingimele lento Mnqobi vele kimi-ke. Ngiyacela uzivelele isichapha. Nawe wazwami ngane. Nedrama nje futhi. Ngeke wena. Sayibo. Ukuthi usineze isikhathi sakho noma sithiwa sishongo ukuthi sizoza but siyabonga ukuthi usineze isikhathi sakho. Ngiyabonga nami sisi ukuthi ngize ngazi ngalo. Wena uzohamba. Siyayi. Uyahamba. Uyahamba. Siye kameroni yalayisha uyahamba. Ngeke bakuhlenga unomphela lapho. Doti rubbish. Ngiyazi ukuthi yabo mesithola izinto ebeyifihlakele ngabantu ebesithandana nabo, beyifihlile ngamabomu, beyifihlela thina ukwenzela ukuthi inhliziyo zethu zingaphuki. Bake basivumele vele ukuthi sidinwe leso sikhathi nyana, kodwa kuhamba nesikhathi mase bayabuya bezositshela izathu ukuthi why bebeyenza lento. So ngiyazi lento esithole endlini uyibona ukuthi iyiqiniso
uyathandana nomama esimfica endlini, fine. Kodwa-ke ngiyazi uzokunika isikhathi sakho sokuthi ukwate kuye ngokuya kwehlisa umoya, mese yabuya ezokuncenga afune nilungise izinto. So kulokho-ke uzokuthatha kanjani? Mhlambe usamthanda ngale ndlela ukuthi noma ngabe kuthiwa wenzeni uzokwazi ukuthi uxole niphinde nifikse i-relationship yenu noma cha? Ukukhuluma iqiniso bengingayilindele into engiyifice lapha because umnqobi bengimthemba, angazi ukuthi lento yenza kanjani. But angiboni ukuthi ngizokwazi ukuphindela laphaya. Sengihlangabalazeke kakhulu. Angisafuni lutho ezongihlanganisa naye, ngiyabonga ngi-right. So njengoba umama umonisa ukwatile and mhlambe ngenze ukuthi uyimisele ngempela ukumxosha umnqobi endlini, if uyabuya umnqobi ezothi ngicela usizo lwakho njengomuntu ebengimthanda vele, mhlambe usungakwazi ukumsiza noma kuthiwa-ke i-relationship yenu vele awusafuni ukuthi ihlangane, but just ukumsiza nje usangakhona. Kodwa angeke ngisakwazi ukumsiza, umnqobi ungihlambalazile and njengoba ngisho njalo kwimanje ngiphethe ikhanda lakhe, angiyazi into engiyifica la, angiyazi. Angeke nje ngimsize So uyavuma uhlukana naye? Yes, ngisamdinga empilweni yami. Usuzohlala bese ulinde lowo muntu loyo oqhamuka uzofika right for mina. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingakwazi ukukusiza, but-ke ngikufisela inhlanhla ngathi ungahila kahle. Ngiyabonga sisi wami, ningisizile, but ukuthi ngikwazi nanokuthi ngithole leli qiniso-ke leli bengingalazi. Ngiyabonga Mbuke lapha ekhaya nawe uzibonelele ukuthi yonke into ihambe kanjani, kungesikhathi esingakanani kwayinani sizonisiza sizofinyelela kwi-province neprovince ensukwini isibhalele nikuwona. Sizolokhu sinicontacta nje, sinibizele lonke eqoqweni elilodwa because ngibonile ama-emails angenile angangozulu, ngibonile uWhatsApp ungenile ungangozulu. Lapha abantu nabo befisa ukuzosizakala kwishow le ethi enough is enough. Siyimisela ngokuthi sinisize. Noma uthi uyafisa ukusizakala, ikhona i-email address lapha ezansi and ikhona inamba yaka Black Life TV ethi 081-363-9875. Nanoma kanjani ukuthi udinga usizo, thina sizokulandelela ugcine usizakela. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyenzela kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.